Ekhuluma esithangamini sabezindaba eThekwini namhlanje, uXaba uthe umkhandlu udolobha usebenze kanzima ukuqinisekisa ukusetshenziswa kwemali eyabelwe umasipala ngendlela efanele, ukuhanjiswa kwezidingongqangi emphakathini nokuthuthukiswa kwengqalasizinda. Siyambonga Auditor General ukuthi usihlome uphaphe ekhanda ngesikhathi esinikeza i-unqualified audit opinion washayela futhi ihlombe indlela esibeka ngayo isimo incwadi zethu ekhombisa ugcinwa kwemali. Idolobha lithi selithuthuke kakhulu uhlelo lokukhokhelwa ngesikhathi kwezinkampani ezithole imisebenzi ngaphansi kwalo selokhu kwethulwe indlela entsha yezobuchwepheshe. Udabeni lwamanzi, uXaba uthi ziningi izinhlelo ezenziwa idolobha ukubhekana nenselele yamanzi ezingxenyeni ezithile zeTheku. Kepha uxwayise ngokucekelwa phansi kwengqalasizinda yamanzi athi kubeke engcupheni ukuhlinzeka ngamanzi ngendlela efanele. Kunepipe elikhulu elizosidla 1.2 billion rand, lu-24 kilometers elilungiswayo. Lizolungisa ukuhamba kwamanzi, lizofukula ukuhamba kwamanzi endaweni zako Queensborough, Shallcross, Chatsworth, koNtsimbini, koMlazi, koFolweni. Okusho ukuthi-ke isimo samanzi silindele ukuthi sibe ngconywana kakhulu zondawo. Idolobha lithi limi ngomumo ukusingatha umhlangano wabaholi bamazwe angaphansi kwenhlangano ye-SADC ozobanjwa ngenyanga ezayo kanye nengqungquthela yosomabhizinisi nezimboni ezoqala kusasa.